Ngibingelele-ke babukele emakhaya nibelela phasi kohlelo lethu usiphazamiseke babukele emakhaya nibingelele yona ingwenya edle ezinye ingwenya babukele-ke namhlanje-ke bafethu ihlangane ne-out yami ngathini umuntu engimaziyo nje mfethu engijwayele ukumbona mfethu isimo engimthole kusona asingijabulisanga kodwa-ke bafethu nani niyazi anginawo amaningi angile ngamaningi ake siyeni khona ke siyoza ukuthi kwenzani kodwa-ke babukeli ngicela futhi nikulindele futhi ukuthi kungenzeka kulo muntu enizombona manje angagcine eyipresenter layo le show le ngithi-ke danko bafo unjani yaphila njani hayi sikhona hayibo mfethu yini mfethu kwenzakalani mayelana nje mfethu ngempilo yakho mfethu mfethu hayi kahle kahle ngoba bafuna ngidlalele estradini yabo ekhaya wena mfethu ngalinyazwa igesi aqhunyelwa igesi yabo lonto edladleni saqhunyelwa igesi edladleni sashisa izibi nje emgodini yabo shuthi la mesishisa izibi kanti kunegesi elahliwe lapha emgodini ukuthi yaqhuma futhi yashaya salimala saba ufona abawu2 balimala njengami sanqomuza unyaka ima edladleni nelodwa emzini owodwa okay kwayimina nentombazane esamema kunyawo laba abanye abafowethu bebasha nje balimala phela since-ke uphila ever since-ke ngiphila kanje sesitradini kanje ngiyabona wagcina nini ekhaya ekhaya nginakho ukuthi ngivakashe ngikuphela inyanga utabuka kuphi nendawo baba uma wami ongizalayo waseMaritzburg ubaba wala eDasenhoek la iduzane injani nje impilo mfethu yasestradini impilo yasestradini brazenzima ngoba manje ney'ndawo zokulala zikho kuthiwa khona ama-shelter la ePinetown asinawo ama-shelter siyesilale la ey'hoteli umuntu bethi ufihlile ikhanda lapho uyagqoshwa asuswe nalapho ngihlala khona la ngase-Checkers kade sisuswa bephambi kwayizolo kuthiwa sisuke sithole indawo yokuhlala kunzima nje kona emgaqweni okay webaba uyabhema wangena kanjani khona ukubhema ukubhema ngathi ngihlohlana nabangani nje shuthi ngiye ngatholi ithuba lokuthi ngiyofundela ngecollege ngihlala ngedwa-ke lapha shuthi hayi bomfethu uke wafunda elangeni kade ngenza civil engineering eLangeni College shuthi ngangifunda ngebhasari leyo NSFAS ngashaya 2 years second year wami ngawufeyili ngazama ukuqhubeka ngoba ngase ngingene khona eDakamizweni lezi ima-ke ukugaxela kwakho kuzona wagaxeliswa abangani nani ngathi engithi kade ngihlala eLangeni lade ngifunda khona ngihlala ngedwa sengiziphethe inkinga ngifuna ukubhema ihlala endlini yami ngoba vele akho umuntu ozositshela siyazenzela yonke into akekho umuntu omdala osigadile nibhemani namanye ama-student nibhemani bas benisango nje sigcina sesingenela kubona-ke lawa ama-drugs afikile amawunga lawa okay ayibo iyenzeka into enjalo ayenzeka wemfethu yazi khona istory la engizizwayo kodwa angifuni ukuthi kuthiwe ngithe khona istory esihambayo la emgaqweni okuthiwa khona abafethu abake bafike bafuna ukunishintshisa bafune ukuthi niyovula ama-account emabhenki mase benenzisa amaloni kuyikona ikona lokho ngeke ngabuza ukuthi akukaze kwenzeke kumina ngicela ungichazele bafo babe bafike bakushutha isithombe then mase bafike bayakuthatha mhlawumbe ngakusasa bakutshela ihlangana ngiphi nihambe nabo-ke niye lapho-ke la ekuyokwenziwa khona le nto basuke befuna ukuthi niyenze then mase seniqedile ukwenza leyo process yabo-ke bake bakuthiphe noma ngo-500 into kanjalo manje wena ukazi uyenze lona wemfethu awusho ekhaya ubani okhona ekhaya ubaba wami beshade nesithembu ngiseneke mother lezi ukuthi ubaba usashona sekusele umakoti bakhe lapha ekhaya impilo injani
kunzima nje uba kuyi-stepmother le ngoba even izinto zababa kufanele kuhlukaniselwane kodwa bagcina sey'qoqwa sekube zabo because ibona abashade nobaba. Mina njengoba ngizalwa ngaphandle ngagcina ngingatholanga lutho ey'ntweni zababa. Okay. Webaf, ake ngibuze. Awukaze uyofuna ukubhalisa imali yokulimala? Cha, angikaze ngiyibhalise imali. Wayengayibhalisi? Ngithi manje ngoba ngalimalele ekhaya. Kuthiwa uthola ukuthi umulimalele ekhaya, uthole umulimalele emgaqweni nomulimalele emsebenzini. No, phela mfethu wena awusafani nabanye abantu. Wena kumele uyobhalisa imali yokukhubazeka, usukhubazekile. Yebo. Okay. Uyayithola? Uyenzani imali? Brother, ibona ukuthi umuntu imali itholela la emgaqweni, idlela la emgaqweni, ugcine ngenzile ukuthi into enesile emqondo ngoba konke kufikela la emgaqweni. Banjani ukukujaha love estradini mhlawumbe umuholile? Kade bebekisa namhlanje ukuthi ndoda kusasa-ke siyahola njalo ungasikhohlwa. Kodwa bona bangazi mengingenalo lutho. Mina fanele kodwa ngibazi mase. Oh, uhola kusasa brazo. Kusasa mhlaka uyahola kusasa ya. Yini mfethu mhlambe ungaqala ibhizinisi la ePhindani? Ngoba angithi uhlala la eduzane. Yebo. Kuphi nendawo? Usho njengoba ikhala. Okay. Ula eduzane nje mfethu. Yini ungavuli into yokuphanda ngoba uyayithola imali nanku uyasho ukuthi uyahola. Yabo nje le mali oyiholayo ungavula into mfethu enkulu kabi. Noma ukhipha 500 kuyona. Ustock ngawo 500. You understand? Awufuni ukuthi ukuzama into kanjalo. Ngiyafisa impela bras, ngiyafisa impela ukuthi kusasa I-ID unayo? Yebo. Okay. Kumele siqale ngiyokubhalisela bathi indento le. Kumele ngiqale ngiyokwenzela imali iyangishweba lento. Kumele sihambe seka masipala njalo ngiyokufunela itafula. Uthola itafula mfethu. Uthola ipermit ukwazi ukuphusha mfethu. Nabafethu nina. Understand? Mina mangikubona unje mina ngikwazi nje. Iqiniso lelo. Mina ngikwazi ugrand out yami. Ngikwazi ugrand angithi uyangazi mina. Uyangihleka lo mthamo. Uyayazi indlami yami uba. Alright. Mfethu kodwa mina mfethu ngiyafisa ukubona ugrand. Singenza kanjani ukuthi sikwazi nje ukuthi sixhumane mina nawe sizame ukuvula lona itafula? Shuthi sengingeza ukwenza ukuthi ngingakuthola mina ngihlezi ngiphandane robot elala ngaseCheckers. La ngicela khona ngiyimele khona. Kodwa sengingeza ukwenza ukuthi singaxhumana ke kanjani ngoba ngihlezi ngile ePhindani. Okay. Kuzomela ngithathe izinto zakho ukuze ngihambe siyozama uku-applyela khona bathini ishandisi le i-permit yetafula ya ukuze nawe ukwazi ukuqala something. Kodwa bengifisa ukuthi mhlambe sambeni sike siyobona ekhaya mfethu ngoba mhlambe kungenzeka futhi ukuthi ngifike ngibone lapha ekhaya ukuthi kukhona futhi esingakuvula ongayivulela nje kona kube okwakho mhlambe uvula inqola noma mhlambe ube nezinkukhu udayisa izinkukhu yabo noma mfethu yabo kuningi mfethu ongakwenza. Ungayibukeli phansi nje obunjena nje mfethu kuningi ongakwenza yabo nokufuya nje mfethu ungabe usayistress libe ugijima la ePhindani mfethu. Ziningi izinto ongazenza ziningi out yami. Angazi ukuthi mfethu singaxhumana kanjani ukuze ukwazi na ukusizakala yabo. Yabo mfethu. Sengezwe ngaqhaza ukuthi utholakala kephi ngasikhathi mhlawumbe kube yimina ozama. Uyaxhumana nalo sisi wakho omunye olimele? Usho omunye kodwa senisele nibangakini? Abafowethu nje bawu-3 nami sekuba amantombazana awusuna. Bangaka balimala? Esalimala nabo sibawu-4 akekho nje owakwafika mhlambe ikhansela noma mhlambe laba basiza abantu mfethu wafika kini mhlambe ezokhalisana nani mhlambe noma ezoniduduzela noma mhlambe hayi bo uthami
Imake awukazi usikhulume namuntu istory lesi. Ushuthi yenzeka lento yenzeke eDazuka. Ekhaya idazi. Ikhansela laseDazuka zange lize nje mfethu ukuthi lifike kini lizo. Ngaleso sikhathi ke vele lalizwana nobaba mhlawumbe babexhumana ngendlela thizeni babezwana nalo. Okay. Kodwa ayikho into eyake wakwabona ukuthi okay mhlambe nawo umphakathi noma uzosixhasa noma ufike edladleni bazo ayi bafethu kanti ubuntu bashonabe ebantwini manje ke uthami uthi singaya la siyofuna ipermit yetafula. Okay mfethu ngicela usukumeke ukuze abantu bazokubona mfethu ukuthi noma mabehlangana nawe emgaqweni phenduka. Bafethu siyamcela ke maniboni out bafethu makuwukuthi khona ongayisiza ngako bafethu uyisize. Okay bafu ungahlala ke phansi. Mfethu abantu mfethu ngeke bakulahlele izandla noma bani ozokubona mfethu uzozama ukuthi mhlamba shiye lo 5 rand noma lo 10 rand mayikubona akekho umuntu ozofakelwa imali kwi-accounting cha. Abantu bakunika imali mabekubona. Ungavumi umuntu mayethi uzokwenzela inamba ukuthi abantu bakufakele khona. Ungayivumi leyo nto. Wena ujabulele nje makuwukuthi khona okuchasayo. Kodwa mina leyo nto kahle kahle bengayifisi ukuthi yenzeke. Mina bengifisa ukuthini uphile ngeqhinga lakho. You understand? Sihambeni siyobuka ukuthi singenzani khona eDazuka. Uvule something ezokuphilisa out yami. Kuningi ongakwenza. Ungalingi uyibukele phansi. Uyabona? Khona umuntu ohleli esibhedlela ofisa ngisho ukuphila lempilo oyiphilayo wena. Olele ophila ngedrip. Ofisa ukuphila lempilo oyiphilayo wena le uyibuka uyibukela phansi. Bafethu siyacela noma ikuphi la ubuka khona bafethu. Siyacela ungalinge bafethu ubabukele phansi all of umuhlangana nabo emgaqweni. Isimo lesi siyafika sidlule sabantu siyaphilisana akekho umuntu oyibizelayo inkinga ziyasilandela nanoma ikuphi yabo. Ingakho kuthiwani inxeba lendoda kanjani ahleko. You understand? Ngoba awazi kusasa. Yazi kusasa mfethu kungenzeka mhlambe uvuke usuyikhansela noma mhlambe uvuke usuyinto ethize. Uyakwazi lo? Noma uvuke mfethu noma uyinto ephezulu. Kodwa yazi mina mfethu bengifisa ukuthi lolu hlelo lolu luphathwe uwena. Kube uwena ozohambe uinterviewer all of. Ngoba impilo yabo uyayazi. You understand? Mfethu Hayi iqiniso lelo. Ngikuvesana ngikuphe wona lo msebenzi. Ya mfethu. Ngiserious out yami. Ngiqinisile futhi mfethu. Kodwa ufonele kona phela simotivatane. Kulula futhi ukuthi basheshe bakwamukele uma bezokuzwa ngami ngivele mfethu. Yazi mfethu and futhi ungayenza lento ingakuhlula. Ngeke ngihlule. Awuthiyana. Hayi mfethu awume mfethu kumele sixoxe. Hayi ngiunderstand mfethu valelisa ke ebantwini mfethu. Bantu bakithi ngiyacela ukuthi sibambisane manje njengengane ndawonye. Ukhonze nasekhaya mfethu. Mhlambe khona ubuka hayi. Indlela ongasisiza ngayo akalekelele bantu afaka isandla bantu. Nasekhaya ngithi hayi mina ukhehlalo ngicela nibone kahle ngicela ukuthi ningicentele indlela ngifuna indlela eyaphambili manje ngikhathele impilo esiphilayo. Awudanki. Sure. Yabo nje mina mfethu mangase uyeke leshandisi. Mina ngingakuthatha mfethu kube wena ozopresenta leshandisi. Ngikukhulumele nabaphathi kube wena mfethu ozopresenta lolu hlelo lolu. Uhamba ukhuluma noSinawana la emgaqweni mfethu. Hayi indlela eright le nami ngingathanda ukuthi ngisize kube khona nami la ngifaka khona. Hayi asifuni thina usize. Thina esizobe sesiholela wena ukwenza lokho. Hayi ngakujabulisa. Uzobe ususebenza out yami.
We understand? Yebo. Hayi ngakujabulela. Alright, hayi. Siyabonga mfethu. Siyabonga nje isikhathi sakho leso osithe wasipha sona ukuthi ube nathi. Ngiyabonga. Danke bafo.